Ngiyanibingelela lonke ababukeli be-Black Life TV uphi kuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStifuzo Dlangamandla Zulu. Umgwenye Nkomo Sevukazi Mvuleni intokazi yaZalwa Mkhize. Lolu hlelo lolu silubiza ngokuthi sikhipha izimfihlo. So today ngivakashela ubhuti wami uzongichazela kabanzi ukuthi why Allah namhlanje. Sawubona. Yebo njani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Uyangisaba yini? Kunzima. Wakhulumela phansi. Kunzima. Okay. Ubuya kuphi ngokuhlala? Ngisuka eMlazi kade. Umlazi kade. Yeah. Khulele khona. Yebo ngikhulele khona. Namanje futhi sahlala khona. Yeah. Uyofela khona futhi. Ngiyadlala. So, ongitshele ke kwenzekeni sithini mfihlo? Nginemfihlo ejulile. Mayelana no baba omncane. Okay. So besiphila hijacking nabangani bami lokishini. So kwa end up sesihamba siyobamba inkunzi eMayville. La sahlangana khona nobaba omncane. Ngingazi ukuthi utheke imoto entsha. So sa end up simbamba only to find out ukuthi uyangirealize uyangibona emehlweni but sasifama but glove. So mangirealize ngabona ukuthi ubona kanjani usuyakubona okumemeza igama? Yeah, wangibiza ngegama. So ngabona ukuthi after sithatha le moto uzokhona ukuthi sibuyele back and amajita azocabanga izinto eziningi asengangibulala after sithatha le moto. So ngadecide ukuthi ngimdubule ngimbulala. Yo. So lokho kusangidla namanje and kwenzeke ngonyaka odlule sekuphele 6 months manje ulokhu uyangibuyela uyangiphokela so Uyapoka? Uyaphoka. Ubuya anje ngoba? Yeah. Uthini? Uthi ufuna isijeziso ukuthi why ngeze lento cause bengithatha njengomfana wakhe. Yeah. Uba umncane wase ubuya esibelethweni sodwa nobaba wakhe uzalayo? Yebo. Uyena omncane kuqala ubaba kuze yena. Yeah. So meka buya anje ngoba usuke abuya ngolaka. Yeah, ubuya ngolaka cause ufika kuwe esesithukuthukwini. Yebo. Usableed njengoba ngamshiya bleed so angisakhona nokulala. Every time nje mangivala amehlo ebusuku. Ngiyambona. Uhlala nobani wena? Ngihlala egcekeni lasekhaya? Yeah, ngisasemlazi. Nobaba, ubhuti wakhe? Yeah. So uwenza lo msebenzi lo ungaphakathi egcekeni? Yena Wena? Mina yebo bengisahlala khona eMlazi nobaba. Phakathi endlini enkulu? Yeah. Awunayo indlu yakho futhi? Angina, sihlala nje umuzi omkhulu wonke umuntu unamaroom akhe phakathi nosisi bami. So ama parents athi imali uthatha kuphi? Lokho bezizamile ukufihla cause bengakhombisa ukuthi ngithenga izinto expensive. Yeah, besikhona ukuthi sibudget namajita. But if sesihamba ngezinye imoto beyaqala ubaba realize ukuthi hayi lezi imoto esishintsha kangaka yindaba cause angisebenzi angezi ukuthi. And ehleze ngikho mhlambe nalo ukubambe khona ke. Bengabamba ndawo. So awunawo amahloni ukuthi mayubona udrive imoto ehlukahlukene bazokubuza ukuthi uyithatha kuphi? No, bekuthi abangani bami khona kuba banemoto so ngeke ukuthi sihamba ngemoto yakubo bani namhlanje. Yeah. So uphi umndeni kababa omncane? Ushadele? Ushadele useMayville. Nabantwana bakhe nomama wakwakhe? Yeah. Bathi sasikuphi isizathu sokushona kwakhe? Mabachaza bona. Bathi kwaba hijacking ngisho ukuthi mhlawumbe kwagoloza ukuthi bemphuca imoto yakhe cause abazi ukuthi ngabe wena unesandla. Abasoli ukuthi mhlawumbe umuntu omndeni othintekayo. Bunjani ubudlelwane phakathi kwakho phakathi kwomndeni wakho nomndeni wabo? Siphilisana kahle nje inkinga isikimi ukuthi angikhoni ukubabheka manje. Cause uma mncane ngiyabona ukuthi wena phela wazi leli qiniso leli. Yeah. Samphatha kabi le ndawo. So every time mabasivashele ekhaya ngeza ama excuses ngiphume. So that singakhona uba face.
So bekuphatha kanjani? Kusukela nje ngawo umngcwabo ubona abantwana abasenababa and uyazi wena uthi isandla sakho. Hey kungiphathe kabi abuhlungu because ngomncwabo angihlalanga isikhathi eside. Ngahamba namachitha because ngangiphuze kakhulu so lezi ngifuna ukuthi ngikhohle yonke lento. Yeah. Usekwabosha before? Cha bengawasha. Waze lapho uthi uphephe kangakanani emaphoyiseni njengoba wenza lo msebenzi? Ngeke ngisho ukuthi ngiphephile because namanje ngisahlale ovalweni ukuthi Ulindele noma yini? Yeah, if bayivusa le case. Mhlambe akhona ama witnesses ayekhona amanye angazi. So ufuna ukuconfessa kubani? Ngifuna ukuconfessa kubaba ongizalayo. Ongizalayo ubhuti wakhe. Ubhuti wakhe. Yena umuntu onjani? Eish. Ngasho ukuthi umuntu ostrict. Yeah. So njengoba ezothola lezi ndaba mawubhekile kuzoba njani endlini ngoba phela nihlala nonke. Eish, kuzoba muncu because lento nami iyangidla ngaphakathi. At least angizami ucela uxolo if bangixolela sobona siqhubeka kanjani. Sike sizameni ukumthinta simuze ukuthi uzothini. Hello. Sawubona baba. Yebo kunjani? Siyaphila kunjani? Kuyaphila. Sikhona nathi. Bengicela bandla ungiphi ithuba nje elincanyana. Sithi ukhulume noStufuza Dlanga Mandla from Black Life TV. Okay, ngakusiza ngani kodwa? Nginendodana yakho la e-studio ingivakashelile kuhlelo sithi sikhipha izimfihlo. So bengicela nje ukuthi umuphi uDlebe umlaleli ukuthi uthini. Udinga ukukhulumisana nawe. Okay. Okay baba. Ngikhuluma. Sawubona Tsami. Sure bana kuyaphileka kodwa. Ngasho njalo Tsami kuyaphileka. Indaba nje ngafonela abantu engingabazi kwenzakaleni sekunakelephi kodwa mfana. Hey kubi baba kuyabheda. Hayibo mfana yini mfana. Yisabheda man. Hey baba ngona kakhulu. Bengicela intethelelo. Yini mfana ucela intethelelo wenzeni mfana. Indaba imayelana nobaba omncane. Uthini mfana? Indaba imayelana nobaba omncane. Yini mfana tana nje shilo. Yini mfana yini ewenza nje ukuthi ucabange nje ukuthi ubuyise nje indaba yakhe. Yini mfana kwenzakalani? Baba wathathwa yimini umphefumulo wakhe. Ngangaqondile. Angikuzwa mfana wami, angikuzwa. Ngithi ngicela ukuxolisa kuleyo ndawo baba ukuthi ngenze isona esingaka emndenini. Mfana wami. Yabona mfana, ngizokunquma mina mfana wami, ngizokunquma uthini kumina? Yebo Tsami ingakho ngicela abantu ba Black Life ukuthi bangisize because bengeke ngikhona ukufeza esikhatsini esinje. Manje mina ufuna ngenzeni? Ufuna ngenzeni phambi kwalento oyenzile? Ufuna ngenzeni? Bengicela ngisize baba mhlawumbe into yokugeza ngikhiphe isinyama and then sixolise emndenini. Kodwa samele uqala ujeze mfana wami. Ngiyakuzwa impela kubuhlungu lokho kwenzakalayo kuwe. Kodwa samele uqala ujeze mfana wami. Ujezele izono zakho mfana wami. Ujezele izono zakho mfana wami. Lokho nje kumele ukwazi mfana wami ukuthi samele ujeze. Ujeze into serious. Cause lento le, yabo cause lento le mfana wami. I-serious ngempela. Wabona ukuthi ulahlekelwa umphefumulo ukuthi umndeni wawukhala isikanandi kanjani. Wabona. Yebo ngilethele noma yini manje. Yebo sengihlupheke kakhulu angisakhona ukulala bengicela ungisize nje. Mhlambe after lokho ngisengakujezela ke lokho kunye. Siyabonga kakhulu baba ngesikhathi sakho. Yebo siyabonga. Kodwa besicela njengomuntu omdala ukuthi noma ngabe kuthuni uzojeza but singabe sisaphuma ke esinye isidumbu ke manje. Hayi umfana wami lo ngeza noma yini. Bekumele afakafe. Sibonga kakhulu baba ngethuba lakho.
Yeah, usiyabonga. How do you feel? Yamazi baba uthi uvutha kanjani? Eish, Akahleki. kunzima yami. And uthi uzoyenza noma yini. Angiboni ukuthi ngisazobuyela ekhaya. Uyimisele ngokuya kuphi? Angazi. Kubangani bakho? Uzongibona uzokhona ukuthi angilande so kumele ngivele disappear. Yazi bathi ngezulu. Bathi ayikho impingo yehlathi. Ukuthi ngizame mhlambe ehlisa umoya phinde ngibuye. Because okwamanje angiboni ukuthi ngiqondo right ukuthi ngibuyele ekhaya. Since ashize izinto nje. Because uyezwa manje ukuthi kungaphezulu kokuthuka and ukwatile uphatheke kabuhlungu konke sekuhlangene kumixekile. Yeah. Angazi. But-ke ngoba nakho usugonyulukile. Let's hope uzokusiza noma uzobe usujezile ngokusho kwakhe. Kodwa ke ukuthi umalume ngalokho abuye. Yeah. Sibonga kakhulu usivashela ukuhlelo lethu. Yabonga. Cela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare. Ngiyanithanda kakhulu. Bye.